Yaba mfowethu sanibona ninjani ngiyazi ukuthi akulaleki ningawabukanga amavidiyo ami ngaphandle kwalaba thakathi laba lokhu bakhomenta amasimba boyise lapha ku-YouTube kwi-channel yami nizinja kabi nini ngale kwalokho nonke eningifolowayo bafowethu abanye ba-subscribe abanye ba-like abanye bakhomenta izinto ezi-right bavumelana nami ngiyabonga thank you very much ngiyanithanda kakhulu ngizazoqhubeka nginijabulise nani izinja ningathanda ukuthi ngiphumelele ngizazoqhubeka ngimxove kanje ngane zabathakathi yabo ngabona umuntu ethatha idatha lakhe ngena ku-Facebook page lami noma ku-YouTube wami ezokhuluma ukusa kwakhe ezokhuluma izinza uchaza unini ukuthi wayethakatha lo ukhuliswa abathakathi ya mtshazwe embuzi mina ngisabi lutho mina nginenkani ngingedwa nje ngishaya kwasani futhi okuphambi kwami ukubhedala nokutshekile angincenge uthi ngake ngazocela mina impuphu kuye akaphakamisa isandla manje simnika 1000 ngale kwalokho fuck off right hey wenganza wethu unasikhulu abonakele kakhulu ufuna sikhulu manje namhlanje angiyini namuntu kodwa ngiyaxoxa nje lalelani ukukhuluma nalabantu asebeshadile nalaba angakashadi abasafuna ukungena emshadweni ungangena emshadweni makuwukuthi ulihlaza ufunani ayithatha vule yabo makuwukuthi usafuna ukungena emshadweni awuqala uyofuna lento le qala ngoba ungenayo lento la lelala hayi yeke ukuya emshadweni bafowethu umshado akuyona into yokudlala umshado uma uzongena emshadweni ngicela ukuthi-ke ukuze si-avoide lezi zinto zokuthi kwasibani mani sekufa umuntu indoda yakhona ibulela umfazi kwasibani mani umfazi seshisa indoda amanzi ashisa abilayo kwashawa cha bafowethu iphutha lisuka lisendodeni okokuqala awuzelako ophunga lenje sikufundise ukulala nomfazi uma uyindoda qala ya fundi qala ukuthi umfazi ujabuliswa kanjani ebusuku 1 mistake yokuqala abafana umuntu engathola umsebenzi econtractini secabanga ukuyoshada no akushadwa madoda umuntu engakafundi ubudoda umuntu oshadayo kuyena umfana ubhuda akashada kushada indoda ya elungela uba ubaba womuzi you understand so makuwukuthi awuyafika esigabeni sokuba indoda phuma emshadweni makuwukuthi ushade usewumfana divorce namhlanje ngoba okokuqala awukwazi ukuthi umfazi ujadiliswa kanjani awukwazi ukuthi 2 izingane zondliwa kanjani zikhuliswa kanjani you understand usahlula ukuzondla wena nokondla uyihlo nonyoko kodwa usafuna ukuthatha omunye umuntu wale kwesinye isibongo umlethela ekhaya yabona ukuthi udala ichaos ingakho kusasa bezokupheka ngamafutha awunanqondo lalana nganza wethu yabo makuwukuthi ke ufuna ukungena emshadweni ngikhuluma namajongo impela manje ngisazoze bafazeni yabo makuwukuthi ufuna ukungena emshadweni nganza wethu kumele uqala ufunde ukuzehlisa ngikhuluma namadoda manje ngikhuluma nabafana abafuna ukuba amadoda kusasa makuwukuthi ufuna ukungena emshadweni awufuna ukuzehlisa qala because emshadweni laphana uzodibana nomuntu omthole vele eseke walala namanye amadoda mhlawumbe uzodibana nomuntu omthola amazinyo egcwele umhlathi emshadweni you understand okhuliswe ngendlela akhuliswe ngayo ongakhulanga ngendlela wena okhule ngayo you understand abafowethu ningilalele kahle ningizwe kahle ngiyakhuluma manje ngiyinkosi yenu inkosi yezinsizwa ngiyanikhulisa ngiyanikhuphula la ngiyanikhuphula kumele ufunde sorry
igama lokuzehlisa lokuqala usori. Yabo abantu bebulalana nje usuka kushoda igama elincane elingaka usori. Kodwa uma kuwukuthi uyindoda uzokwazi ukuzehlisa, ukwazi ukusho ukuthi ayi nkosikazi ngisori. Uma kuwukuthi uyambona ukuthi sokuvuka kwakubo ongakwazi wena because lo muntu nabakubo abambhekile ukuthi umloboli la kusebenza umuntu unezinyanya zakhe umuntu. Ngisho ngamlobola ngenkomo ezo200 umuntu uyohlezi elandela idlozi lakhe. You understand? Ngisho ngathi ukhokhe kangakanani umuntu ohlezi landela idlozi umuntu. That is why umshaya umuntu. Uyabona umfazi ungamshaya uyindoda. Ikhona into embe ezokwehlela. Ukuthinta umuntu esifazane ngesandla sakho. Umshaya idlozi lakubo lemgadile. Noma idlozi lakubo lingasenawo amandla kangaka uphekwa but limbhekile. Ningizwe kahle. You understand? So engingakusho ke bafowethu, qala kwakho konke uma ufuna ukwakha umuzi, awufunde usori qala ne, ufunde ukuzehlisa, wazi ukuthi laphana uyohlala nomuntu ongena wakini, umuntu ofuna kuphekele everyday, umuntu ofuna kwashele, umuntu ofuna akwenzele zonke izinto. You understand? Uma uyindoda kumele ukwazi ukuyiphekela, kumele ukwazi ukuyiwashela, kumele ukwazi ukuthi uyazenzela zonke into ofuna ukuzenza. Ukuze lo umebhede umfazi okokuqala mese ensukwini zakhe esesikhathini umfazi akayiphekeli indoda. Yazi ngikhuluma kabuhlungu manje. Ubona amadoda nje edonswa amakhala namhlanje ingoba phekelwa abafazi abawuphayo. Uyayizwa leyo nto? Awupheke uma indoda awuphekelwa umfazi osesikhathini awulali mbhede munye nomfazi ophayo. Ningizwe kahle bafowethu ngikhuluma manje yaqondisa impela manje ufuna akathathwa ngafuna yeke aqhubeka abe sinamnama abe siyingayenga. Uma indoda once wafunda ukuyiphekela, wafunda ukuyiwashela, wafunda because khona impahla zomuntu esilisa ongamelanga ukuthi ziwashwe umuntu esifazane. Ngizokuchaza ngelinye ilanga lokho. Zikhona futhi izinto zomuntu esilisa ongamela ukudla komuntu esilisa ongamelanga kuphekwe umuntu esifazane. Awusuka manje angaze ngakhuphuka ngomkwapho ngalento. Hawu okufana nenhloko mangabe kuthiwa uhlabile ekhaya okanye kuhlatshiwe, inhloko ayiphekwa umuntu esifazane namanqina enkomo okanye enisilwane esidliwa umuntu. You understand? Okanye kuhlatshiwe ekhaya yibele okanye okunye ngeke ngikusho, okanye kuhlatshwe inkunzi okanye isiphongo impongo. Amasende awaphekwa umuntu esifazane. Zonke lezo zinto kumele ukuthi uzifunde usewumfana selusa. You understand? Right. Uyakhupha impela ngikhuluma namajongo impela izinto ezovuka zisitshela iqiniso thina ophungalenje kusasa sigugile. You understand? Ezozalela isizukulwane esihle kusasa. Ungafuni yeka phela. Right. Uma usakhula kumele uwazi ukuxolisa, wonile ngisho ungonanga. You understand? Uyinto ngicela umela ngapha, mela ngapha. You understand? Uma uyindoda funda ukuxolisa, funda ukuzehlisa wonile noma wonanga. You understand? Ufunde futhi impilo enzima nempilo elula. Ufunde ukuphuma kubantu abangakufuni, ufunde ukuhlala nabantu bengakufuni. You understand? Ufunde ukubuswa, ufunde futhi ukubusa. Uma ufuna ukuphatha umuzi kusasa, izinto kumele uzifunde lezo. You understand? Because uma uke wafunda ukubuswa uzohlakanipha, uzofunda ukwazi ukuthi uzofunda ukubona umuntu ukuthi ucabangani ngawe because ubusiwe. Lo muntu okubusayo uyazi ukuthi njengamanje uma ukuthi ubuswa uma wakho okanye ubuswa uyihlo, uyazi ukuthi ubaba namhlanje akajabulile ngiyosithola isibhaqa because uyena uNkulunkulu wakho kwaleso sikhathi, uyena umuntu okondlayo loyo, uyena umuntu onamandla phezu kwakho. You understand? Ukuze wazi ukubona. Yabo mina ngangithi mangabe ngisakhula, mangizongena nje lapha esangweni ngivele ngibone izindlu zishintshile, ngibone nje isihlahla mawuthi kunesihlahla egcekeni ngibone singathi shiftile, ngathi yonke into esegcekeni yangibona ukuthi namhlanje ngizothola isibhaqa. You understand? Lokho kufunda ukubuswa.
Muyindoda kumele uzazi lezo, sakhuluma namadoda. Right. Okwesibili, hamba emakhehleni aganiwe. Hamba uye emakhehleni anezalukazi zawo endaweni. You understand? Ukuhlale phansi. Ungayi kini kuphela. Makuthi likhona ikhehla ngakini eliqondile. Iya nakulo lizokufundisa ezinye izinto engeke ngiyikhulume mina ngosimelana. Uye kwelinye ikhehla. Khulume nje uxoxe nalo ulibuze nje ngezinto ofuna ukuzazi ngobudoda. You understand? Nangokuhlangana nomuntu wesimame onobulili obungafani nobakho. Uzokweluleka, uzokufundisa lezo zinto. Mhlawumbe ongazitholanga kini, uzozithola kuye. Because umfana wonke umuntu okhona emhlabeni, uthunywa wonke umuntu. Umfana nje isigqila umfana. Yabo umfana kumele ukwazi ukuthi isigqila. Uyokuthi uma uyihambela ushela intombi qhamuka umuntu akubhaxabule kuxebule nje akushayela ukuthi ushela intombi. You understand? Kumele ukufunde lokho. Awubi nenkani. Yabo nje uma ulaka ko-15 uqala ukuba umuntu, uqala uba umfana, uqala ukukhula, uzongena ebudodeni. You understand? Ukhuphuka ushona le phezulu. Kumele wazi ukuthi kumele ushawe. You understand? Uma umfana kumele ushawe. Leli khanda liqiniswe amadoda asemkantsha ubomvu akushaye. You understand? Sidlule lapho. Ekujabuliseni umuntu wesimame kufana nemoto yodizili. Yabo imoto yodizili ushaya ukhiye, or ngithi any moto. Awushayi ukhiye uqeda ugxoba uhambe. No. Ushaya ukhiye gidume kancane. Ngikhuluma ukujabulisa umuntu wesimame manje. Yeke idume kancane imoto. Dume nje uyeke nje uhambe uyogeza uxubhe. Khuluma uxoxe nomakhelwane, answer ifone engathi awuyinakile. You understand? Ya lokho nje umfana lokho erevile nje kanje. Uyabona kancane. Bese misihambe kakhulu imoto awuvele uyicime nje, kakhulukazi lezi zodizili. Awuvele uyicime nje, uyayiyeka kancane. You understand? Lapha ngichaza ukuthini na? Makuwukuthi ufuna ukujabulisa unkosikazi, awuvele ugibele njalo ugibele ibhayisikili man. Yabona amabhayisikili akudala lawa iy'njombane lezi zakudala lezi ezinempondo ngathi ngezenkomo. No, awugibeli kanjalo, umfazi akagitshelwa abafana mani ngathi ibhayisikili. Vele ugibele nje. No, umfazi kumele uqale umdumise kahle, mfana ushaya amasayiri nonke akhale njenge yini lento le ethwala abantu abagulayo manje. Ya, akhale njenge-ambulance umfazi, mfana umbone ukuthi no manje ngiyamreva manje. Before ungene phakathi mfana ufaka unyawo olulodwa kanje ulokhu ureva ulokhu ithintile kanje. Ya. Yakhuphuka. Ya, lento yokuthi namhlanje umfazi uyamthinta kancane kancane besuka lapho usugibela ngathi ugibela isithuthuthu. No, akulona ibhayisikili leli. No. Umfazi uyamthinta abafana azabe right, kube huye umfazi okudozayo ugibele. You understand? Futhi uma ngabe ufuna ukuphila impilo ende, ungayivumi lento yokuthi umfazi athi ufuna ukuza phezulu. Pay one. Uyaphi phezulu umfazi? Ungayivumi lento yokuthi umfazi athi ufuna ukukudonisela. Lento enibizwa ukuthi dog style. No, akho right yona. Ziningabe izitayela abafana bakithi ningazenza. Ziningabe izitayela ningayishaya ngaphandle kokuthi nidonisele. Khona kukodwa nje ukudumisela umfazi yibhade elikhulu. Thina umfazi wathi yabo nje kanti intombazane mina ngisho esikoleni ngisho wathi uwisa iball pen phansi. Kumele ukuthi mangabe ukuthi uyayicosha icosha ibhele. Ungabuki mina. Ibukani? Ingangidumiseli ngidumiselelani? Ngavele ngiyicebe. Yabo nje manje ngikuprincipal phela ngifike ngireport ukuthi uyangidumisela. Yabo. Ya, yangichaphaza. Bafowethu zeza ke ezinye indaba ngaqedi ngiyeza manje. Ya, ngitshela indaba zenu. Subscribe, ulike, ucomment lapha. Ya.